Ngibingelele abobaba bonke, ngibingelele abomama, osha, nodadewethu, uthi uJesu Kristu inkosi. Umayo uphindile ushabalala. Ngisukuma nje ukumbonga ngimbonge evikini ngokuthi usiphephisile. Ngeyi-1 ibhasi ebengiligibele lenza ingozi lashayisa iteksi. Ngesonto angangasukuma ngambonga uNkulunkulu. Ngahlala and then ngolesithathu yaphinda futhi ibhasi laphelelwa amabhriki la oshayisa futhi iteksi. Manje ngiyabona ukuthi azange ngimbonge uNkulunkulu, uyangikhumbuza ukuthi ngiphephisile kodwa azange usukume wangibonga. And then uyaphinda futhi kuyayenzeka into eyodwa futhi and then angisasukumi ngizombonga, ngisukumela nje ukuthi ngithi ngibonge uJehova mphefumulo wami ngoba noma sihambe esikothini sothundu lokufa uthi singakusaba uyasiphephisa. Uthi ngiyambonga nje uNkulunkulu ngalokho, ngibonga nje ukuthi usivusile namhlanje sisaphilile. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi.